Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel from here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu, latest to Makhumalo, the third wife, kaMusamseleku, uthenge imoto ongicabanga ukuthi kukanjalo impela ngibone ku-social media. Sengikhohliwe guys ukuthi ubebhade ukuthini. Ngasho ukuthi asizifihli izinto ezinhle kule channel. Siyahleba u10%, sizame ukuthi u90% siveze izinto ezinhle, noma ngithi 20% siyahleba kancane, kodwa futhi kube nala eziveza khona ukuhle. Makuvela indaba ezinhle njalo siza sohalalisela halala kuMakhumalo. Sambona uMakhumalo wenza kakhulu. Uvele lapha kuThando Nes'thembu, sambona kwi-Real Housewives of Durban season 2, ngaba enye show ayenza nomama abasemzumbe, igumbi lamakhosikazi eku-SABC 1, kube ezomshado ayenze nomacele bakhuluma nabantu abanenkinga emshado nabathandanayo, seyikhona leyo ku-Showmax. Kuningi nje uyasebenza ke futhi nabantu kakhulu, uyabe u-MC, uyayiphatha imicimbi, kuningi akwenzayo okuhle. Ngasho ukuthi asizukufihla futhi siyahalisela. Okwami ngiyabonga support angiqedi. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.